Sengiphinde ngabuya ke nezindaba ezahlukahlukene, indaba ezenzeka lapha kumaqembu akuyi-PSL. Ngizoqala ke la ngendaba ke ethinta i-left back ayo ke lapha eMamelodi Sundowns uTerence Mashego. Kuneyindaba ke lambukele ivelayo, indaba ke ivezwe iFapost ngaye kuMashego, baveza ukuthi ke iSundowns isivuselele ke lapha icontract yakhe yena ke uTerence Mashego. Icontract yakhe ke yena kuMashego nayo ke lapha iSundowns ibizo expire ekupheleni kwawo kuJune, and maningi kamaqembu ayemfunile ke na kuTerence Mashego ngabala yona ke iKaizer Chiefs yamfuna ke lapha ngoJanuary ngenkathi ke kuvulwe iwindi, and lezo indaba ke za confirmwa ngamasource amaningi ahlukahlukene, and even ama journalists amaningi athembakele. Even neStellenbosch bengelinye ke lamaqembu elalimfuna yena kuMashego. So iSundowns ibekise decide ukuthi ke bazoyivuselela icontract yakhe, and into ke ekhulumise nje iningi ke labantu lapha einkundleni zokuxhumana bebuza ukuthi ke why beyivuselela njengoba kuMashego kade kagcina ukudlala lapha kwiSundowns uhlezi ke sebhentsini. Abanye abantu bathi iSundowns isabaka icompetition. Ngidluleke mbukeli ngelapha kwindaba ke thinta uHugo Broos nayo ke futhi iKaizer Chiefs. Umqeqeshi Bafana uHugo Broos ugcineke ephendulile namhlanje ngembuzo kade lokho ekibuzwa ngabalandeli bayo iKaizer Chiefs. Bebebuza abalandeli ukuthi ke yingani uHugo Broos engathanda ukuthi ke fake abadlali bayo iKaizer Chiefs lapha kwiBafana. Uphenduleke lapha kwa-SABC Sports ngenkathi ke veza ke squad sakhe azosebenzisa ngoba ke ezodlala ama-friendly match. Ubeke seveza ukuthi ke yena akanankinga neKaizer Chiefs, kodwa ukuthi abadlali baye iKaizer Chiefs okwamanje abakabi sezingeni elikahle ukuba ke engabafaka lapha kwiBafana. And okunye akuvezile ubeke sesho ukuthi ke iKaizer Chiefs ifinisheke lapha ku-number 9 kuyo ke league, and lokho uchaza khona ukuthi ke iChiefs ayenzi kahle, and ubeke sesho sechaza kahle ethi ke nje yena akanankinga nayo ke iChiefs, kodwa kwamanje ngeke zekhone ukuselect abadlali bayo ngenxa ukuthi ke abakabi sezingeni lelalifunayo lapha kwiBafana. So injalo ke mbukeli, and ke lento ke icasuleke nje abalandeli abaningi bawo kaMakhosi, abanye ke bebuza ukuthi ke yena ke uMobi umfaka kanjani ke lapha kwiBafana njengoba ke iSuperSport ifika ke iZembe. So zinjalo ke mbukeli, izo ke indaba ade ngiphathele zona ke indaba ke isematheni. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.